Shosho guys, we come back to speaker now. I'm still your boy Taylor DJ. So today sibuka nengoma la entsha engiyibona la ku YouTube. Le ngoma la ngiyisearchanga, angizwanga muntu, angizwa ngeradweni. Ngivela ngayibona nje pop up ku timeline yami la ku YouTube. And ngithema ngilalela le ngoma ano inswembu strong ngempela imnandi ngempela la. So ingoma la ibizwa ngestimela sasezula la. Featurishe uNovest. Ifakwe na ku YouTube channel yakhe. So I think ingoma eka Novest uhambisana no uBorn King, kube no Moonlight Africa mase uba ne vocalist lapha nebizwa SNE usine ngazi ngimfunde mhlawumbe igama lipronounce ngenye indlela but nje ingoma emnandi, ingoma ene sound emnandi, ngathi afro pop, ngathi afro soul, afro tech nyana, ine lo drama idlala. So if isarishe ama genres amaningi, uproducer wakhona I think umuntu othathe endaweni eningi laphana. Ngithe manje saqala ukuzwa ngikhumbuza le sound leyana ya ngo2018 laphana le yafika nalomjida lo waseMoriva lo Sanel laphana, sounding nje unique esingakaze sizwe. So leyo ngoma especially leyo ngoma ngibona nama numbers ayo izoba inkinga kulonyaka. That is one of the biggest songs ngisayizule kulonyaka. I-creative and I'm happy ukuthi ngibona abantu engingabazi bonke befisa show ingoma enkulu kanje because ngithe mathi ngicheck ama numbers ku YouTube already ingoma ithi 1.1 million and ina only 3 weeks iphumile. So I think ingoma ezoba mnandi kakhulu. So speaker now sitheno asheshe silalele lena sikhulume ngayo because ingoma ezoba nkulu le. Mhlawumbe mase kuphuma music video siphuma nabantu mhlawumbe abaphushana ama interview, I think le ngoma izoba nkulu kakhulu but nje ingoma emnandi, sound emnandi and I think le combo yabo mele bezale sebezama ukuqhubha mhlawumbe bekhiphe nenye single kanje noma bekhiphe enye project because lento yabo izwakala emnandi la, featurishe into eningi nje la. Ngithandile ngoma. So speaker nawe no lana ayisayirate le ngenikeza u10, isound yakhona iunique, imnandi ingoma le. So no I know ngizule leyo ngoma le. So sekhona ku Twitter ethi speaker nawe, sikhona ku Facebook speaker nawe, sibe khona na ku Instagram speaker nawe, sikhona ku Twitch speaker nawe, mase siba khona na TikTok speaker nawe show. Away we out.